Guys, there is this podcast I was watching, and I know you missed this. And Ukeshelezi was talking pa ukuthi if MK doesn't do this thing, this une prophecy pa, I'm gonna play it for you guys. If MK doesn't do this prophecy, then Uzumu uzobhubha. He's gonna pass away. So they have to do this. I'm gonna attach this video here so that you guys can listen for yourself. Where funeke, like he's saying, Obana, the people that had an accident coming from, I think they were coming from an MK Riley, I'm not sure. So imimoya yabiyakhala, their spirit is crying, so it needs to be brought back. And iqembu liyaphela because of that. Wara. My question is, do you guys believe Ukeshelezi? And he's taken very serious MK because I've seen him sitting like advising Uzuma pa. Do you take him serious? Like, I don't know. Come and le prophecy yak. And then you guys can tell me, Uguti, do you take him serious? Or can a party be led by Inyang? Or like, I don't know. But can Mamelena ngikhuluma public. The only way ukuthi kulunge lento kokuqala. Ngelinye ilanga kwathi maqala lento okuthiwa iWomen's League. Angazi noma kwakuyi birthday ka umunye omakoti bakababa. Washona ababombo omama abanye babesuka esikhodi ngamatekisi bashona le nkandla. Umoya ongcwele kimi uthe labo bantu laba bashona la khona kumele kuhamba belaphi bendabuko. Uma beya khona futhi I will end up doing it from my pocket. Ngizoyenza lento ngoba ngiyalibona iqembu liyaphela. Ngizoyenza lento from my own pocket. Uthe umoya ongcwele kimi kumele kuhamba belaphi bendabuko. Abelaphi bendabuko bahambe bephethe amakhandlela. Baye la okwaphelela khona ngoba bawa ngamatekisi bashona. Etekisi bashona abaningi. So baye khona la bashonela khona. Bafike bazokhuluma nabo bephethe amakhandlela, bakhulume nabo. Bese beyasuka ngalamakhandlela. Abelaphi bendabuko baye olwandle. Mabefika bangene bephethe lamakhandlela kanje. Bangene olwandle. Beyohlambulula lamakhandlela. Bangene bengathi bayabhaphathiza bakhuleke. Mabephuma olwandle, there must be different pastors bemile ngaphandle kolwandle abefundisi. Labefundisi ba receive lezi inyanga ziguqe bathandazele nalamakhandlela. Bese beyasuka labefundisi. Bahambe nalezi inyanga. Beqonde etendeni elikhulu. Laba uthi mabefika khona omama angathi bangaphakamisa amakhandlela bazobe layita amakhandlela babaphakamisa. Omama Women's League baphakamisa amakhandlela kanje receive labantu abazobe befika bephuma olwandle. Babahlangabeze bese abefundisi kube inkonzo. Leyo nkonzo kuthiwa isikhumbuzo sikhumbula labo mama bashona. Ngoba njengamanje njengoba kwenzeka lento kulwa lemoya labo mama iyalwa. Bathi asinakiwe asilalanga kahle la esikhona. Ene yonke labo mama bayimoya elwa nezinyoka zonke ezingena la. So the only way ukuthi labo mama bathola ipower abakhanyiselwe lezi ibani ziphakanyiswe. But believe me Sbu, I don't think izoyenziwa lento because kufanele kuze kukhulume omunye umuntu maybe ozoyizwa lento. But I'm still saying la uma lento bengayenzi bafaka upresident ngaphansi kwebhasi. I'm saying this. Uma bengayenzi lento Sbu, ubaba uzokhula. Mayigula simlose. Because le moya labo mama iyalwa. Izosiphanisha. Mayisiphanisha bathi omkhulu kimi bazothatha lo muntu oyiflower oyimbali yethu okubaba. Sizomluza ubaba. Let me say this again. And lesbu nyafisa uthema siqala Sbu wathi the prophecy that you tell me today into ezoyenzeka this year. Ngathi yes. Uma lento bengayenzi Sbu before kushaye umhla ka 14 February 2026 sizomluza baba. Ungasho kanjalo.